Selusondela usuku olungumnqamlajuqu phakathi kweANC neIFP ukuthi bahlanganise imikhandlu njengoba bengakavumelani ngemikhandlu engumgogodla omnotho okuyitheku emsunduze emgungundlovu umhlathuze neNewcastle abakule mikhandlu engu21 engenalo iqembe elawina ngamalengiso. Lamadolobha ahlanganiswa ngaphezulu ka60% omnotho esifundazwe. Isivumelwano seANC neIFP asikahlanganisi lamadolobhakazi nemikhandlu yezifunda. While talks are still going on over the 4 economic hubs of KwaZulu Natal, where the dynamics are more complex, the IFP believes that the principle we have committed to can be expanded and replicated as a model in other parts of the country, allowing the biggest party to take control. Ngaphandle ukuthi iANC yona ihola phambili izindeni zomnotho leli qembu lithi iIFP isafuna wodwa labo omasipala. Umhlathuze abantu abaningi abavotele iANC. So ke uma kunjalo ke asubeke lo mgomo ume ungajiki ngoba waqala wawujikisa khona kuneyindawo nathi ebesingafisa ukuthi ujike kuzona. Umhlaziyo zepolitiki usolwazi Bheki Mngomezulu uthi kungakuhle bayiphathe ngokulingana lemikhandlu esembangweni. Uma sizothi abaqhubeke ngokuthi ubani onezihlalo eziningi kulama economic hubs noma kulezi indawo ezomgogodla omnotho, lokho kuzogcina sekufaka ikhalazo elona kubalandeli bawomabili amaqembu. So ngicabanga ukuthi kungabasiza uma bezohlukaniselana ukwenzela ukuthi 1 kube nokuthula, 2 benze isiqiniseko sokuthi intuthuko iyafika ebantwini. Okunye ngaxazululwa kulesivumelwano iIFP kuthiwa ithi ifuna umgwaqo omkhulu wasemlazi uphinde uqanjwe ngoPrince Mangosuthu kukhishwe lika Griffith Mxenge nokuthi iANC ingaqambi isifunda sayo ngegama likaMzala Nxumalo njengoba ikholwa ukuthi incwadi yakhe yayithi The Chief with a Double Agenda yayijivaza iphinde ingcolisa isithunzi sikamntwana wakaphinda ngene. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.